Sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya, ubingelelwa usitetelegi intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zensangu. Sikubingelela bukhoma-ke kwisitetelegu media uhlelo Ngilimalile, la umuntu esuke ekhipha okungaphakathi enhlizweni yakhe, njengoba sazi ukuthi singabantu siphila nezilonda namanxeba nakho konke okubuhlungu okusey'nhlizweni zethu. Kuyenzeka kwesinye isikhathi silimale ngenxa yey'nqumo esiy'thathele zona thina. Kwenzeka kwesinye isikhathi silinyazwa amaphutha abanye abantu. Kwenzeke futhi kwesinye isikhathi sibhicwe ngento ekuthiwa siyenzile singakaze siyenze, singanikwe futhi nethuba lokuthi siyikhulumele. Namhlanje-ke kulolu hlelo lwethu sihleli nomfowethu ozosilandisa kabanzi ngodaba lwakho ukuthi kwenzakaleni, yini le ngaka emlimazile empilweni yakhe kuze kufike isikhathi samanje, noma kuze kufike ekuthenini akwazi ukuyikhuluma namhlanje. Ngoba phela khumbula, isilonda asikaze saphola uma singazange sakhishwa ngaphandle sashawa umoya, ukuze inceba lize liphole aliklinwe lithintwe sikwazi ukuzwa ukuthi kwenzakaleni. Mfethu, asikwamukele namhlanje ohlelweni lwethu. Ngicela nje utshele umbukeli osekhaya, uyichaze ukuthi ungubani, ungwakwabani isibongo futhi kukuphi ekhaya. Ngibonga ithuba sisi. Igama lami Nokuhle Wakwahlonga, eXoxo, esigodini saseFafa. Ngithe angibhalele usisiteteleki ngokulimala kwami enhlizweni. Nginyaza umuntu wesifazane engike ngathandana naye, wakhona ngasekhaya eXoxo. Okay, asiqale ekuqaleni, kwenzakalani yini lobu buhlungu bukuphethe? Iqalaphi indaba kuze kufike esikhathini samanje? Sisi wami, yindi indaba. Okay. Singakhuluma singayilanda kushona ilanga. Kahle kahle usisi wabantu ungilimaze, ungimoshile into zami eziningi. So nje manje angisakwazi nokungena ekhaya. Uma ngifikile ekhaya ngijika edolobheni, lokho kungenza ngibe nesilonda. Yabo, uma sengihlukana noma edolobheni sengiphinde emuva isikhathi, kanti abangasakwazi ukubona le ngane enginazo ngale ngasekhaya. Nomndeni wakho awusakwazi ukuhlala nawo? Angisakwazi ukuhlala nomndeni wami nje, bangilahlile nje bonke ekhaya. Umuntu nje enginaye umanje kuphela. Usasele ngakuwena. Usasele nami nje, noma ngibona ukuthi khona naye le hlukumezeke khona. So uyena omnami. So ngithandane nentombazane ngabo 2001 mangaphazama unyaka. Okay. Yakhona eXoxo. Intombazane ngiyithola kakuse ndawo nje ezokucima ukoma. Okay. Kujatshule lapho. Sixhumane nosisi lo, ngangihamba nobafu. Wayethiwa uLungelo, lo enginenkinga ekuthiwa ngamenza okuthile. Okay. Engakwazi. Okay. So kwaphuzwa nekaphuzwa khona. Sa-right nalo sisi lo. Ngagcina ngiphikile phela ukuthi kugcine kuwumuntu wami phela masuke siphuza nama-girls. Yes. So ekugcineni kusuke kuzoba u-2-by-2 ngesekhaya. So nami ngangithi usisters, into yayingalelo suku lolo kwagcina sekuyinto siyithatha isikhathi eside ukuthandana kwami naye. Okay. So ukuthanda kwami naye usisi lo ugcine sefika nasekhaya. Okay, ngicela singalifihli igama lakhe. Usisi lo obengithandana naye uNombuso wakwaZondi. Okay. Ehlala kaNokweja. Yes. So usisi bekafike nasekhaya. Noma ubesemazi, although kunoma wengane obekade ngimshiye eThekwini. Khona eThekwini. Okay. So uma kangibuzanga lutho phela nami izinto ngimfihlele zona engizenzayo. Intombazane igcine sebejwayeleke ekhaya-ke. Ubafo uLungelo besizwane kakhulu. Bengithatha njalo umfowethu. Yes. Uthe kwesinye isikhathi uLungelo sike eXoxo eFayview. Yebo. Ngakade ngifuna ukuhambisa ingane yami esikoleni ekuthiwa ise-Upper Room Morning Side. Yebo. So ngibuye ekuseni ngifike ngipaka imoto ngasendlini. Ngibiza uLungelo. Ngithi Lungelo, ngicela ukuthi ungiphelezele kunemoto engifuna ukuyibona ngale e-dry walk. Kunomuntu ethi udayisa imoto kodwa akanankinga nokuswapha kwemoto. Ufuna imoto encane kahle kahle naye. So wawunethemba lokuthi nizoshintshana? Soshintshana. Okay. Ngoba ngangenayo imali ukuthi ngiyithenge imoto yakhe. Okay. Kodwa ngangithanda ngifuna ukusebenza ngayo. Yebo. Ayithi sisambe noLungelo. Masifika lapho siyakulo mnyazo wemoto, sifika kho umuntu livaliwe igate. Yes. Ayisibuye le moto singaphandle.
Siyincoma ukuthi hayi le moto i-right, sifuna sibuye ntambama size kuyena lo baba lo. Suthi sithi sisahlele uqhamuke okuyigenge yakhe mina engingayazi. Yeah. Mayiqhamuka igenge yakhe iphethe inqwaba yobhiya, igenge yamaKhalathi. Okay. Ababela ku-5-6. Hayi sibuka le moto uLungelo baqhamuke futhi bajwayele uLungelo phela umngani wabo. Babiza uLungelo bacela ukukhuluma naye. Babekhuluma naye futhi bakhuluma indaba ukuthi bona bacela ukuthi ngibasize ngemoto bafuna ukuya e-Highfield ikhonto aboyilanda e-Highfield. Okay. Futhi uLungelo akhulume nabo futhi ngemuva uLungelo athi hayi ngisazokhuluma noBafu. Hayi uLungelo eze kumina ngitshela ukuthi hayi naba abafowethu labathi bacela ukuba e-Highfield khona imali aboyilanda bazofaka upetrol emotweni. Ngithi nayi yazi ukuthi uyazi vele upetrol uyashoda ngemotweni. Yes. Bathi bona bano 200. Ngithi mina okay kulungile ngoba phela nami akunalutho. Imoto fanele ihambe iyophanda ayinamba upetrol ukuthi ihambe iyophanda. Yes. Ayina ngempela ke bangene ngabangani bakhe nalabo bheya kuvela ukuthi baphethe nje baphethe amabhodlela awu2 spin-off. Nje nenqwabo bheya ngene emotweni shaya imoto ufika upetrol. La maKhalathi mengene emotweni angena afake izafoni ukuthi azifihlile. Okay. So mina ngangazi ukuthi abantu abafuna amaphoyisa. Oh, yes. Bangene bahlale emotweni babengene bahlale emotweni abahlala nje abantu abakhululekile bahlala nje bacasha Abantu abathukile. makhona imoto abayibona zabaseshi bacasha labafuna amaphoyisa. Okay. Asifika besho bona bangitshela ukuthi ahamba kanje. Hayi nawe phela ngifike eshayile ngifike ngifaka upetrol ayisiqoqe imoto ibheke e-Highfield. Hayi ke akho inkinga ke lapho ngoba ngakade ingane imiphuma sikhathi lesikole iphuma 12. Okay. Hayi sihambe se-Highfield. Hayi bathi ukuthi abafowethu mina la kunesikhathi engafayile sishaye ngingali ngoba kunepenalty ezongena ngale apha. Okay. Mangabe kushaya isikhathi ile sicela uyingane. Ngayilandela. Isisele. Okay. Ayina ngempela caca ukuthi hayi lapho esibalindile abafiki la e-flat sihamba isikhathi. Hayi ngigcine sengibuyele eceleni hayi ngifonela omunye umalume owayeseqala. Wakadlala. Yeah. Ugatsha igama lakhe. Hayi malume ngicela ungisize lapho ungithathele ugele esikoleni. Uvele uyakwazi uvuma nje umesangweni uvela lapha uzosho ukuthi isho ukuthi uthunyelwe uma uthi abakukholwa uzobe sokuthatha ifoni ungikhulisa ngisho ngikhulule nomesi wakho umina enhle ukuthi hayi imina othume wena. Yes. Ayina ngempela hayi athi akulungile ngizokwenza nje abasebethe hayi la kusalibela khona abasazoyilungisa bafanele ngibaqonde kodwa inemali phakathi into abazoyilungisa la e-flat akaze bangitshela ngalutho. Yeah. Ayina ngempela athi malume hayi okay kulungile. Ayisho ukuthi bamfona lo muntu lo abazosakena imali. Hayi ayina ngempela umuntu asho ukuthi usefikile abamdirect ukuthi hayi sike emotweni emhlophe kanje kanje. Ayina ngempela umuntu aqhamuka kule Khalathi la ngaphambili ekuthiwa 2 West igama lalo. Yes. Lo hle ngaphambili eqhuma nefoni. Yeah. Alifena phela futhi ngiyazi ifoni yasomunye hayi no story futhi manje ngizonikeza iyona enye ayikho. Yeah. Ayafena ngempela umuntu futhi angakhuluma ukuthi afika vele ewindini afika ekhipha imali. La sipake khona kuneshisa nyama. Ayithiwa sithengeni inyama la. Mhlawumbe wathenga ama500. Ayikosiwe kuvele bukhona utshwala emotweni. Kosiwe kudliwa inyama ngene emotweni. Ngokuthi kusenjalo masiqeda ukulokhu njana ukosa inyama sisizohamba. Uqhamuke umfana obethandana nodadewethu ongilamali. Okay. Lo mfana sayisamshana uLungelo eFairview. Uqhamuka umfana lo siqeda kudla inyama. Athi uLungelo hey usambona lo. Angithi mina ngiyambona. Yabo. Hayi besambiza uLungelo. Yeah. Besese mfaka phela ukuthi phela ngokuthi manje khona mina noLungelo. Yes. Uyisaphi la mhlawumbe somphinda. Somphinda nimshaye na. Ayenza futhi afika bingelele. Mina ngingavumi. Yakhuluma noLungelo athi hayi bafayi. Ayidlule le nto leyo eyenzeka. Hayi angibiza uLungelo athi hayi bafo awusondele ngala. Mfowethu esakwenza kuwena eFairview Spa siyaxolisa. Yeah. Kwaba yiphutha. Bayathi umuntu afithi hayi ngiyanixolela abafethu nami angisekho lapho. Hayi ubukuhlwana kwethu nalomfana lo sisimshayile. Bese esexolisa kuyena uLungelo. Yes. Ayikusuka engene emotweni kiwa manje sekiwa eFairview. Ngiyophuza uhlala khona phansi kuyophuzwa. Okay. Bokwala maKhalathi lawo ekuthiwa uWest. Yeah. Ayishaya imoto ufike khona ufike ekubanga khona. Makufika khona usakhona uGolo mhlawumbe saseliphuzile ibhodlela kuthini ibhodlela elilodwa no beer. Makufika kweSpark kuthiwe ibhodlela 2 liter akhonokho. No beer futhi mfana kahle ubeer. Ngoba inyama sasingayiqedanga siphinda futhi sekhipha inyama iphinde ibekwe la iphinde idliwe.
bese ngimbize umalume lo obekade ungilandela ingadi. Ngithe wemalume awuphuthume ngaphi engathi hayi ziyakhala ngapha. Bayakutshwala inqaba. Abafana ngibazi utshwala ukuthi babuthathiphi. Kodwa nje siyaphuza la. Hleli noLungelo nenkenge yakhe. Athi hayi kuleyo ndoda hayi vele nami hayi ngihlela ngenze lutho. Hayi afike angene endlini sihlele phansi ayiphuze. Shuthi kuthi mase seqala ukungena utshwala egazini. Futhi baqale bakhulumele izinto lezi zasemajeleke. Okay. uLungelo ila makhalathi abantu vele abeke baboshwe. Kodwa le khalathi ethuko izona elike liboshwe kakhulu. Kube ilona enesigameko kakhulu nje endaweni. Okay. Uthi bakhulumele into enombolo. Futhi kucaca ukuthi ngazi ukuthi khona osala kubona bobabili. Oh yeah. Sihle nomalume kanje. Lento seyikhulumile phansi nomalume uthi yabona le ndaba engasefuna sihambe la. Akuseyona into. Mase sebeqala ukukhuluma into kuphela lento le kuyakwazwana lento le. Yeah, iyabangwa futhi lento. Ulungelo futhi ukhuluma naye futhi uyabakhomba kanje. Uthi abafana bami bancane ngeke ngithi lutho. Uthi ngikangade imoto ngishiye bangade ngophosa. Ngifonele umfana kaAnti phila Sanda. No angifonelanga uphila umkweti kodwa ngazama ukusetha indaba emoto ukuthi kumele imoto ize kumina. Okay. Ngoba sifuna ukusuka la sikhona. Hayi nangempela imoto igcine ifikile kumina. Yeah. Hayi kankela asambeni. Asankela hayi asingamshilo wakithi. Asambeni. Asambe nawo. Ngithi hayi vena bese simshiwa sengibona ukuthi la ngathi khona ungashayisa ngakhona. Yeah. Mina uLungelo lo malume singene emotweni. Yeah. Sithi masiphuma nje la siphuma khona bese kufone intombi yakho uLungelo. Yes. Ifonini yami. Yeah. Ibusa nkele nikephi. Ngisinasi la ngesiphathi kade siphuza khona. Yini khona nifuna ukusenzela bona. Sincanewe. Athi yena nifunani lithi naye noma yini mangiphela ungasenzela bona. Sina siyabonga lokho nje ungakwenza. Athi naye lingaba khona ibhodlela ne6 flying fish. Cha ukukhulu lokho mama. Bathi bona ngibiza naye soqhamba la mahlathi thwani naye uzanya ngakamrefa. Ana phela friend ushune phansi noLungelo. Sifike emadumane sifisa simontoze no2. Izintombi zenu nobabili. Intombi zesobabili. Okay, ziyazwana futhi. Ziyazwana abangani. Okay. Asale umalume lo khona lapho kaMrefa ngoba wesedawu kakhulu ucaca ukuthi ngiyasambe la futhi ngaphela manje uqeda indawo emotweni. Okay. Ana phela futhi angahluphi aphuma ashone phansi. Asishaye imoto inciphe ishone eCobo. Masifika eCobo vela kuthiwa kwathi kuzothengwa ibhodlela nale flying fish. Ishintshe into endleleni kuthiwa kokusi wemalisi. Ngoba sabona okay la thina asinalutho thina. Okay. Ibona abazosenzela. Lapha futhi makufika egarage futhi kube ibona bafaka upetrol. Hayi futhi bosho sibona bese befonile befona baplace iorder. La sifethu nesithatha into yethu fike isipange futhi ngaphandle. Sidle lezi zinto lezi sekubusuku ngabo 11 to 12 kodwa bese kuhlukana ukusi. Yeah. Hayi sesiphinda sendlini sazihambela nje kahle sihamba sisho namaza. Sithi masiqhamuka la masiqhamuka ngasisiqongeni eFairview. Sambe. Sihlala nabafana bahamba ngemoto eveni. Okay. Sidake nawo badake. Sizophambana emgaqweni kanje. Yes. Hayi ucaca ukuthi le moto le izongishayisa. Ngithi mina yibona umuntu akabona udakiwe lo muntu. Hayi nami ngicela umgwaqo omncane ngaleyo ndlela ukuthi okay nasho uthi driver ngokuphuza. Hayi umuntu ngigibeze pavement. Hayi ngimbona ngibo cha futhi akabi. Ngibuka isibuko naye. Ngithi ngiboze la ngishaya reverse singamsoya reverse. Yazi ngizoshayisa kwamina. Hlehle kwenye indawo. Hlehle nje umsukele. Base futhi simfica sesiqongeni. Bengimjam. Ngimike. Befethu mangiphuma mina ngiphume ngedrive. Ulungelo mephuma ezela ku lo passenger seat. Kumevula istop Ulungelo afika shona pa. Nami ngibe ngibhude bese udriver nami ngibe ngikhiphe emotweni. Bisinene driver kanjani? Athi mina futhi asiyaxolisa. Uxolisa ngaphakathi owayesesele athi afisa siyaxolisa umfowethu udakile. Manje into eyinkinga uyena okwazi ukudrive. Okay. Thina asikwazi. Okay. Futhi siyaxolisa njengoba sila ngale moto le. Akwaziwe khawusila sitshontshele empilweni. So nathi ke elungelo ithini athi Ulungelo ayibafika lazi phela abahlawu. Le moto bebethiwa bayishayisile bebezoyikhokha.
Madoda nikhiphe nemali yo-500 ke lapho ukuze nikwazi ukuthi nani nikhulile kwaphela. Uma kuwukuthi anikwenzi lokho, kusho ukuthi umnotho womuntu kumele azi ukuthi imoto yakhe ila ngalesikhathi. Yeah. Waphela ubethi uyishayisile manje, ngawumnazi umuntu useyazi imoto yakhe ila. Hhayi akukhali kufanele athi fethu nje manje asinalo lutho, kodwa uma senibona kusasa edrobheni sizoninikeza imali. Athi ulungele hhayi webafoni uyithatha kude, mina le moto ngiyayithatha. Angithi Lungelo mfethu into enkulu-ke imoto. Athi Beze bechaza nabo ukuthi bayintshontshile. bayasho ukuthi lo muntu bayintshontshile imoto ekhaya akwazi ukuthi la. Athi awulungelanga ngithatha. Ngithi hayi no bafuna ungakwenzi lokho. Asibalinde siyabona ngoba uyasho uNombuso ukuthi yena uyabaza bangakubo. Yes. Asibayeke. Ile kwaqala khona ukuxabana kwami noLungelo. Owathi uLungelo, okay bafo ngoba usathi nabangani bakho angikuyeke, angisagibeli emotweni. Hamba mina vele anginamoto, ngizosahambela ngeenyawo zami. Awulungelo mfethu ungena emotweni yini manje yena wasusala kude kanjena ngoba siswele siwakhona siya endlini yini manje yena wathi bafo ngicela ukuthi ungihambele mina anginamoto wena unemoto. Yeah. Ayibesisho intombi yakhe uNontombi, hayi ankele ngiyamazi owami myeke. Ngithi hayi ngeke mfethu hayi abo ngihambe ngiye phambili ngiphinde futhi ngiphinde ngihlehle. Lungelo ngene emotweni. Yeah. Athi hayi angingeni, hamba ngithi hamba ngizoziyela mina ngiyazi endlini. Athi hayi, athi umuntu wakhe aphinde ngithi hayi myeke ankele ngiyamazi uhlanya lami lolu. Ala phela ngithi futhi sayikhuluma futhi asisana indaba yakhe. Ayisabi kusho ukuthi mina ngikade ngihlala nje so makhelwane nentombi yakhe uLungelo. Okay. So mina ngesimanga ngivuka ekuseni ngizovuka ngimemethe noNtombi ukhona Lungelo lapho. Yeah. Hayi ngipaka imoto kamnandi nami ayisingena nami nomuntu wami endlini. Siyilalele futhi ngoba ngangikade ngidayiwe. Yes. Futhi nami ngiyazibuza ukuthi ngifike kanjani la. Yeah. Yabo. Hayi bengidawe ngempela mangathi ngifike kanjani imoto ibi-drive kuthiwa imoto ibi-drive wena. Ngithi hey angazi ukuthi kanjani. Hayi kakulesithathu. Kakulesithathu. Umuphi unyaka? 2021. Okay. Kakulesithathu ngikhumbula kahle ngoba kakuzoba insuku lezo mhla ka-25 nami ngishilo ukuthi hayi ngolesihlanu ngifuna imoto yami ibe active ngifuna ukusebenza kahle. Yeah. uLungelo angimboni futhi ingafiki into ethi angimcheck le ntombi yakhe ngoba indlela esifane ngathi navele ngizomfica ekhaya. Yeah. Ayavulo owesifazane ageze hamba emsebenzini angishiye endlini. Hayi ngingayinaki indaba Lungelo ngivuka ngizele emotweni ithi ngiyayiwasha imoto. Hayi kube khona into ethi hayi okulokhunjana ukuhamba ufuna into za carburetor ufuna ukwenziwa emotweni. Yeah. Nginyuke ngeenyawo sihamba nomalume lo garage. Yes. Siphethe ucarburetor siya kwelinye ikhalatha eThuki ifilenza lo carburetor nje livunyiwe endaweni. Okay. Hayi fike sikhulume-ke no-ankela athi hayi u-ankela anginganikeza carburetor mshana. Anginankinga mina kufana sinabasekhaya. Yes. Uyikhala sobisa kuyena. Hayi ngisho ukuthi naye unokwencoma nje imoto amathi hayi unemoto la ndoda hayi. Nami ngibe grand hayi nami ngibonga ukuthi nami ngithatha ukuthi imoto yami iyanconywa. Yeah. Hayi uLungelo uphela lesithathu ngimboni Lungelo. Ulesini. Hayi uLungelo. Ngibuze entombini yakho uLungelo mgcine nathi uLungelo asithi isinto ngimgcinele ilanga leli. Simshiya phezulu eposini. Yeah. Hayi uLungelo mangibheka lapha endlini akakhombisi ukuthi uLungelo uke wandle kunjani umbhede wakhe. Usanje ngoba. Athi awulukho athi umuntu hayi. Awuzoqhamuka isikhathi sakhe aqhamuka uLungelo ukuhamba isonto lokho ungamazi ukuthi ukini. Ngithi naye isithanda ungithusa phela wakho phela manje ifoni akatholakala ifoni endaweni ukuthi athi naye khulileka uzoqhamuka uLungelo. Ubulisini hayi lutho uLungelo yaqhamuka. Ubulisihlanu. Semphuma uhambisa ngane esikoleni. Yeah. Yeah. Ngithi ngizowasha imoto 25 insuku la. Hayi namhlanje hayi kusha imoto yami 12 beqala ipick hour nje kubuya kwabasebenzi hayi imoto yami sikistindini. Ana ngempela la ngithi ngiyayiwasha khona imoto futhi ngiyabona lokho ekudlula abantu phela ekhaya kutheni sokusudlula abantu bemsebenzini. Yeah. Khiphela umade ngeclean imoto. Futhi kunendawo nje ibhendana la. Futhi abantu baphelela khona ngale mina nginakele ngizwashela imoto. Kuzomunye umalume wangakithi phesheya kofafa entakani. Yeah. Wakambanjwa. Hayi athi wemshana unjani sina ngiyaphila ngempela. Athi nomalume awubuze la yazi kunomuntu olapha emkhosheni. Mhlambe wena ungamazi. Yeah.
ngithi mina kephi uncle, athena ngale uyabona ukuthi uma vele ayikhomba indlela isiZulu, ngithi ngikuphi, bese ngithi mina ayi koba kuhle makuthi akusiwona lamaphara asekhaya agangile Yeah. engagadla ngalo nje ekhaya bamngala bathi uLungelo ngambulala. Ngathi abantu abagangile ekhaya uLungelo khona omunye osemndenini oyiphara. Yeah. Ngithi naye koba kuhle makuthi akusiyena odwa ngoba phela bacishe bahlupha endlela efanayo. Yes. Hayi nangiphela ngihamba sihle ngale ndlela yesiZulu, masehle ngale ndlela yesiZulu bese amkhomba umuntu une-drain nje ngathi i-drain amanzi. Yes. Futhi ulengele lapho kanje uvele ngenqola. Okay. Uma ngifika shuthi izandla zishonile ikhanda ngibonakala. Angakaliboni ikhanda kusavele ingqondo ithi nayi uLungelo-ke lo. Yabo nje vele ngilimise ngembaba egama lithiwa uLungelo. Into ekwenza ukuthi ubone ngathi nguye impahla wagcina eyigqokile noma ukubuka i-structure somzimba womuntu. Impahla kade ezigqokile. Okay. Because uLungelo wengasele umuntu othanda ukushintsha. Okay. Iskindli sangaphansi i-trunk wesigqoka nje side isikhathi. Oh. Kodwa uthola ukuthi meshintshile i-trunk nje kusayiyona ayishintshile. Futhi uvele makuvele kuvele yona i-trunk le ilokhunjana irabha lesayile i-plastic isiyehlile. Angithi mina uLungelo angihambe ngisondela anangempela mangisi ngiyafika mase ngiyabona amazinyo uLungelo igazi ukuthi selimsithi akubonakala ubuso. Yeah. Ngithi naye ngengubo kodwa uyena ubegqoke futhi enavy Nike. Ngithi nawe uLungelo lo. Ukhombisa ukuthi ushayiwe noma ulingazwe ngesikhali. Mina angifikanga kuyena ngoba mina ngiyethuka. Oh yes. Nathi mina kodwa uyena ngase ngihlela ukuthi naye angisondeli eduze komuntu okanje ngiyamesaba. Ngiyamesaba, yeah. Hayi ngahlehla u-anti engakafiki. Okay. So naye ngisafuna indlela ukuthi ngizomtshela kanjani ukuthi nangu uLungelo ngifica la phezansi. Yes. Babuza abantu ukuthi ubani lapha. Yabo bese ngibatshela abantu ukuthi awuLungelo kodwa andike niqale nibe nendlela ukutshela u-anti kahle ukuthi uLungelo. Yeah. Futhi bamtshele nje bamtshela ngawo u-anti vele akhishisa isililo. Yeah. Athi hawo kanjani. Ngempela imali angenayo angikangelo 20 rand nosemotweni. Ngihamba ngemotweni ngathumela ingane ngathenga i-airtime. Ikhole yokuqala engayikhipha ngafona babwakhe uLungelo. Yeah. Angizange bafonele emakhaya ngafona babwakhe. Yeah. Babwakhe usakhe eMaritzburg. Ngawalibamba ucingo emalume la kufika umalume omenzi uMbalo. Yes. Yes. Uthi ufemina wangitshela ukuthi kunomuntu ofile lapha. Usakhona lo malo. Yebo usakhona. Okay. Angibuza ukuthi angitshela ukuthi kunomuntu ofile. Masama sobhela umuntu ofile lapha. Masifika lapha uLungelo. Athi nakuba ngimkhaya lapha ngasestezi lisaka amadondo. Yes. Athi lamaphoyisa asefikile ngithi amaphoyisa abengakafiki. Kodwa ke basafona abantu phela sibaningi. Yeah. Ngathi na okay ngiyeza ngiseMaritzburg. Futhi ke mina ngingafoneli ke emakhaya ngazi njengoba sengifonele ubaba wakhe. Usezofonela yena yena ekhaya. usefonela emakhaya abaqede ngoba sila sino-anti. Yeah. No-anti ngiyatshela mhlawumbe naye uzobafonela abatshela ukuthi hayi buwe mala sekwenziwa no-2 no-3. Ngihlale ke simlinde umalume afika amaphoyisa aqala umalume engakafiki. Yeah. Amaphoyisa afika amdonsela lapha ekhona esikhothini amthatha ambeke ngaphandle. Ayikulanda ingubo-ke ayibonakala ukuthi uyena indlela ayihlinzwe ngayo engathi wehlahlelwa kahle kahle ngathi wenqunyiwe. Ngoba angisondelanga mina ngangizwa. Yeah. Alikho lento ethi ngibona kodwa ngathi indlela yakhe kwathiwa nje unqunyiwe. Yeah. Hayi ke bambuka ababe nesibindi mina hayi ngemele ukuthi hayi ngisaba umuntu ofika aze ngingalala nasebusuku. Kodwa besizwana impela noDatshe mase kanje hayi ngiyamesaba. Hayi afike kubaba wakhe ayimeko wakhe afika amqhale. Hayi afika amshuthe kwabo wakhe phela bona akubaba wakhe usakamsamo phela basebenza ko disaster. Oh yes. Akamncane umuntu ongasebenzi. Olimali. Amvule amshuthe. Hayi ke bafika lekhunjane kwenziwa yonke into lekhunjane no forensic bafike hayi bamqoqe kwalise ukuqedwa. Kuthi kusahleliwe kanjalo kungene i-call. Yeah. I-call iqhamuka le ngasesibhedlela. Kufona umfana wakaDlamini athi naku kudlula amakhalathi la egejini. Yeah. Hayi awachaza amakhalathi athi lamakhalathi lawa kaBantin lawahluphayo. Ayithiwa adlule egejini ngalana ngempela ukuthi kusendla bese vele kushawe imoto semthani. Ayofinjwa emakhalathi. Hayi asho mfana athi kwagadile ayinake ayisho angene ehlathini. Abaleka amakhalathi kusuka imoto. Washo lapho uLungelo ukuthi mangaphazama.
shawume ukuthi uphuthuma namakhalathi lawo. Yini eyenza ahujwe lamakhaladi? Angazi ngabe ngishamanga cause umuntu owafona owathi nanka amakhaladi ehlule egijini. Okusho ukuthi okungenzeka ukuba khona okuthile yena owayekwazi, yena muntu owayefona noma owayewazela ukuthi mhlawumpe ayafunwa lawo makhaladi somewhere noma kungalinkwa nendaba kaLungelo. Angenze ngiqinisekise-ke ntweni Okay. Hhayi caca ukuthi amakhaladi abaluleka ngempela angene ehlathini. Ngathi mangizwa kwathiwa ngathi kugcine sekuphuma nomlungu angazi noma umlungu ukhipha ibhanoyi yini wazama ukusukela kwacaca ukuthi hayi usukela izinto vele ezikwazi ukubaleka bagcine bengatholakalanga. Okay. Hayi luphele usuku. Hayi khulu indaba kaLungelo. Akukholakali kuyabuza ukuthi obani ngabe wenzeni kubangwani? Yeah. Hayi sihlangane nathi samanje ukuthi hayi kumele phela atholakale lo muntu owenze lento le. Qinisekise ukuthi uyena ngempela. Hayi nathi siyibambe-ke imithi. Ngithanda amakhandla bebalekile futhi ayazi kumele siwathole amakhalathi lawo. Sifunela thina. Funa ukuthi kuqamba kufika lo suku lelo sesiwatholile amakhalathi lawo. Kanti ngempela siyibambe ikhokazi. Masibamba lekhokazi le ayisihlanganise kwamathuluzi. Phela kufanele uthole amathuluzi ngoba phela amathuluzi lamakhalati la kumele amlande lo Lungelo. Ayisambi isikhathi iy'nsuku zakulungela kuyalungiswa. Akuzwakali lamakhaladi ayeseseshwa kuzona zonke iy'nkundla zokuxhumana ukuthi angakuphi. Kuzwakala ukuthi leli elifunakalayo likaNokwetsha. Okay. Ayisihlale kuthiwa hhayi ukaNokwetsha lesimfunayo. Ngempela ayisambe-ke somfuna. Ithi masisiwathi somfuna thina sivele silibale nje sithi sithatha isibindi. Sishaya ugolobho lapho usixaka ugolobho. Caca ukuthi hayi ngeke sisakwazi ukubhekana nale nkinga le. Siphuza utshwala. Yes. Amadoda angeke. Asiboni ikusasa. So futhi iy'nsuku zihamba. Kufanele ukuthi kuqamba kushawa uLwesihlanu. Sekucacile ngoyedwa wabo. Shuthi kukhona omunye owayesezwile wangasitshela ukuthi naye uya kuyena wahamba khona umfana wahamba wakaNtsindane. Uthe mefika kakuyi-weekend eyalapho. Wahamba wafica lekhalathi leli. Uthe melifica lekhalathi nawe usho ukuthi indlela alifica ngayo lase liyabaleka. Angimazi noma phethe into eyisikhali yini mfowethu lo ngoba labaleka ikhalathi. Labaleka manje ngizothiwa labaleka laze langena khona la kungcwatshwa khona. Labaleka laze langena emgodini la kungcwatshwa khona. Angazi nami into engizixoxa. Okay. Shuthi lo mfowethu bagcine bethi sekhathi balifaka ebhuthini. Babuya nalo beza nalo kuthina. Thina sesidakwe utshwala ngale. Kanti ikhalathi abalikhuthuza isikhathi belifaka ebhuthini. Lingene ebhuthini nefoni. Libhala ukuthi liyabhala imessage noma lasend call back. Lasendela elinye iphoyisa. Lakhona exoxa elumsishi. Yeah. La azi lo mfethu eza nalo lekhalathi ngala wahlangana nemoto yamaphoyisa. Yes. Yomsishi. Lekhalathi likephi lingemuva emotweni. Uza nalo exoxa. Hayi limvimbe lephoyisa lekhalathi. Hayi umthatha umuntu lo. Ngisho limkhuleke ngozankosi ligcina khona lapha emaphoyiseni. Futhi bakhulume nawe ukuthi akho ndoda into enzayo iyicala ukuthi uthathe umuntu umfake ebhuthini. Ukuthi umthetho ezandleni zakho. Hayi-ke ithuleke yabo inathelo ngeenyawo ukuthi utholakale ngendlela atholakale ngayo lapha kwasiyaboshwa. Akaboshelwe ukuthi kufe uLungelo. Yeah. Bagcina nabanye abangani bakhe sebezinikela emaphoyiseni sebethi bona bakhathele ukubaleka. Yeah. Ukuthi wababulala uLungelo bona babalekele ukuthi babulale uLungelo. Babalekela amanye amacala abawenzile. Okay. So ekhaya qhamuka umuntu ozovula icala ukuthi uLungelo ubulawe lamakhalathi. So lamakhalathi athe mangabe sethola istory ukuthi uLungelo wagcina enami. Asehlala leso story leso ukuthi makubuzwa kuwona vele kuthiwe athiwe lamakhalathi buzani kuzama ukuthi uLungelo amshiya wona. Ngoba uyena umuntu wagcina ukubonakala naye. Yes. Thina sokhuluma uzama mase sekhulumile. Kodwa uzama uyazi. Isale nami istory kanje kuthiwa ngiyazi. Angazi nangitshelwa ekhaya akekho umuntu ongibuza ukuthi zama wena wazi ukufaka uLungelo. Wasuthula phela sichazela ukuthi zithini. Yeah. Ayisho lento ikhulume bayikhuluma indlela bayikhuluma ngayo. Ayifike kumina.
lokhu ishawela umshosha phansi. Ilokhu ikhuluma nje phansi. Kuthi kufika isikhathi la ngenye ide bokwakhe athi bokwakhe asihambeni siwafuna namakhaladi. Yeah. Sihamba nobaba wakhe. Negenge yakhe-ke ilungelo ade ehamba nami benza izinto. Okunjenga nokuthi sahamba sacishe sale emazweni umfana oyefana nale khaladi. Sathi umfana samdlula masiyale kweshaya imaradona maso. Samdlula. Wempofukana sithe simdlula. Hayi kwathiwa ngeke sike sojaha phambili kufanele somfesa kahle simbone ukuthi uyena yini. Ngoba la ngaphakathi kase kufuna umuntu owayezomshaya kahle kahle. Wathiwa asike sijike ngale khona sizombona simshaye kahle simbhekile. Asajika. Masijika uma ngibuza angiyena into esifunayo. Yeah. Hayi imoto ifika imoto zakhe indoda hamba kanjani? Athi mina ku-right. Uyaphi ebusuku ngathi mina ngishiwe imoto le malisi. Manje ngiyendlela. Uthi okay kulungile la. Ungahambi ebusuku. Akhanjwe ebusuku ngalesikhathi lesi. Yeah. Ayicaci ukuthi hayi uzawa abatholakala siphinde ekhaya. Thiwa hayi sazoyibona indawo lamaphakathi la. Yeah. Hayi ithuleke kanjalo-ke ulungela fihlo. Futhi lento ilokhu ikhuluma ekhaya ukuthi mina ngiyazi. Uthe nje kuhamba isikhathi ngoba umkhulu uHlobo, umkhulu uHlobo. Yeah. Ngathi mangizwe mina lento ekhaya. Ngase ngihamba ngomtshela umkhulu. Yes. Ngathi mkhulu la nginenkinga uma ngifika nodabu kanje ekhaya. Ungitshela ukuthi mina ngiyazi ngokufa kwalungelo. Yeah. Mina angazi ukuthi ngokufa kwalungelo. Kuphela ulungelo ngagcina nginaye ngakulesithathu. Umalume ubaba wakhe. Umalume ubaba wakhe. Okay. Ngagcina ukuba ulungelo lesithathu. Ngathola umbiko ngesihlanu ulungelo usethola lapha ngasendlini sishonile. Kodwa umalume akashongo lokho ukuthi ukuzwe ngubani. Yeah. Athi umkhulu hayi mzukulu ngoba umalume wakhe akafiki kumina. Esike simlinde uma ngabe sefikile uzobe sekudinga ukuthi kuqoqwe umndeni. Ngithi mina uvele ushilo nomalume wathi kuzodingeka ukuthi kuqoqwe umndeni. Ngikhulume iqiniso ngokufa kwalungelo. Hayi-ke siva lapho lo mkhulu athi umkhulu naye umlindile umalume-ke mefika-ke uzongibiza noma nogogo izandla. Ngihlale ngilinda ekuhamba isikhathi. Caca ukuthi hayi phela ngangikade ngisho uma wengane eThekwini ukhulelwe. Ngamshiya ekhulelwe. Futhi ngilokho ngiya eThekwini. Nginalento kade ngithandana nayo uMbuso. Yes. Akazothi. Useze ekhaya nje kulungele eseshonile. Okay. Ubeza nje ekhaya nje kusakuhle. Yeah. So caca ukuthi mangabe ngiyeThekwini uyangibuza mangiyeThekwini ngiyothana. Ngingamtsheli ukuthi ngiyaphi. Yes. Kodwa mina ngibe ngazi ukuthi ngiyakuma wengane. Yeah. Ngithi nakho into engisayilungisa eThekwini ngiyabuya nje ngikudala. Yeah. Futhi vele uma ingane sengikhulumile nayo ukuthi hayi vele khuleka ngoma ngoLwesihlanu ngizobe ngilapha eThekwini. Ufika intathago soba ngizwana ukuhamba ngize eThekwini ngoba ngabe imoto straight angihamba amateksi. Yeah. Hayi nangempela. Ngize eThekwini. Cha ngifike kuma wengane sifike sihlale ukuthi nawo uma ngane sathi hlale kuyisixabane ngoba kusazithwele. Hayi mesa xabane vele ngisuke semthani ngithi hayi sengiyahamba. Dumisa imoto ngiphinde eXhobo. Hayi kulelo ntombazane. Imbuzi uphuma. Kanti angazi ukuthi mina umama wese nenamba yakhe intombazane. Okay, sebenindlela yokuxhumana. Sebenindlela abaxhumana ngayo. Okay. So mina lo ngane ngimfihlele ukuthi ngingana. Kanti umama nawe uzonza indlela ukuthi mangisikhathi ngilele shaya iself ngisendele kuWhatsApp ukuthi hayi indoda yakhe la. Yeah. Ukuthi wena nendoda la. Mina ngimfihlele ngalo ukuthi ukwazi ukuthi nangisiba ngane noma ngingana. Yeah. Noma ngisekhaya buka baba. Yeah. Ayisho lokho ekuthiwa lokho ngimtshela ukuthi hayi ungamnaki uvele unesikhwele usisi lo. Ungamnaki. Hayi. Futhi kanti bona sebeyathukana le foni nje abathukana ngayo. Mangifika ngale fanele ngibhule umlilo. Mangengale eThekwini nakhona fanele ngibhule umlilo. Okay. Hayi ngicela sengibona ukuthi angibone kumawengane. Manje nginenkinga ukuthi angazi ngizomtshena kanjani. Lo osandana naye lapha eXhobo. Ngiyafuna manje ukuphuma manje angazi ngizophuma kanjani akuphumeki kuyena. Okay. Hayi. Uthi ngenye day ngiseThekwini. Angifone futhi wesefuna ngibuye ngoba ngizohlala ethukwana. Yeah. Athena ngeke uzukholwa. Kholwe ini manje? Athena nginemali. Imali.
athena ngicela ukuthi ubuye eThekwini ukufakela imali ukuthi uze ngapha. Ngithi mina awukho. Ngicela ukuthi uyifake imali. Akangitshela ukuthi unamalini. Yeah. Ayifana ngempela imali. Bafaka 1000 petrol. Yeah. Hayi nokuthi phela ngangena petrol ngangizosibheka endleleni. Yeah. Wena ngempela ke futhi wengathandi kahle kahle umama ukuthi naye ngithi shuya sexoxa. Ungamtsheli kodwa ngoba wekho ibuza imali usuyithathile ngoba phela imali awunayo ngapetrol. Cha mina ngendlela yami engihlanganisa ngayo. Ngathi okay. Shaya imoto ebusuku. Hayi mama ngifana ngempela usisters awungilindile asihambe senyaleni. Afika athenga wethanda into le flying fish. Flying fish. Masihlele emotweni avele ingene emelini. Akhiphe money bank. Le money bank le inemali. Igcwele nje imali phakathi money bank o100s. Ayibeke kumina kanje. Athi nathenga into oyifunayo la. Umuntu vele osebenzayo noma kuyakuthusa kwawena ukubona umuntu enemali engaka. Kuyangithusa phela umsebenzi awusebenza ngiyamazi basebenza kuleto lezi abantu bokuhamba. Okay. Ngithi fu ngale mali ayinami ngicela ngene ngaphakathi ayibenze bafuthu phela futhi bona basebazi abanye babafuthu ukuthi umama khona azongezelwa la inyaleni. Hayi basondela hayi angibashayiseke itifu ngathi ngibhodlela noma sengithenga into yangokuhlisa. Ayisambe sekhaya ngifuna ukwazi indaba nemali. Yeah. Hayi seshaya into la sibheke ekhaya. Awusho uyithathe imali engaka hayi uthe emsebenzini nemali le kusho kade clean uyithole emsebenzini uthemba ifomshanelo wavela kubuya nalo plastic lo imali unemali eningi le mali masibala imali ayi 10000 yo ayi athena mfethu hayi kuleka le mali le siyayedla le mali awuthi mhlawumbe khona into ethize mhlawumbe eyenziwa ngayo le mali phinde futhi ikhambe insukwana phinda aqhamuke nenye imali le mali yayi close to 16000 ha lapho bese nginemoto iventure ade ngishintshise ngayo iventure komunye ubaba ethi ugumede khona ifufu. Okay. So le moto le ayinga break ukuthi vele yasimiso ukuthi vele imali anginayo. Yeah. Athi naye khulu yasithanda sami ngizokusiza lefanele ngikusize khona. Athi ngifuna ukuthenga ifoni anginayo. Ngithi abakhona amafoni awukhamba singayibheka ifoni. Ngempela wengayiphethe kade ulanga lelo. Sasebenzisa ID yami. Singena khamezi sithenga ifoni. It's 1.4 la foni sayithenga lapho. Ayisebenzisa ID yami mina ngempela ke. Futhi masingena akhamezi bese ethi nayi osibale imali lesikhiphe ifoni bese kukhona ifanele ekhaya ethi usithini. Yeah. Uyade ngithenga into kuyena. Yeah. Futhi naye ufakazi wale mali ukuthi unginikezile imali. Okay. Hayi le mali futhi ilokhu idla oba sayisiza nale eThekwini sifese sathenga nje asonje exoxo size eThekwini sifese sathenga saphinde emuva kakhokha yena usisi uyena nje wekhokha mina ngingena mali hayi ngoba sathi anengubo nje ngaqoqa naye wathenga nje kokuqoqa saphinde emuva nakubo wesupporta ngayo le mali. Yeah. La ekhambe khona sekhamba isikhathi ukuthi cha kumele manje phela ngikhethe sihlukane sisters. Usisters lokho kumele ngokuthi yabona wena ngeke uzohlukane nami. Yeah. Uthi ngobani isizathu? Ngobani? Athi hayi wena ngeke uzohlukane nami. Mina ngakugaxelisa ngikuqede. Uzongigaxelisa ngani? Athi mina nginqena ukuthi mina ngosho kimi ngithi mina wena uyazi ukuthi ulungele wafa kanjani kodwa ube ungazi. Hayi ngithathe mhlawumbe uyadlala ngithi mfethu ngisho njani into enjalo waphela bonke abantu lapha ekhaya akekho namanje bonke basahlukumezekile ngofa kwalungile indlela afa ngayo. Yeah. Athi hayi mina ngizuzwa ngami. Sho ukuthi wena usethi njengamanje mthande ngenkani ngoba uzokuqambela lamanga noma uzosho lento ekhaya kini athi yena uzoyisho uma wena uhlukana naye. Ngokuthi base benakho ukwagoyisha ke noma umntwana. Yeah. Okay ngibona ukuthi vele uthi la into hayi
ngingayinaki le nto leyo futhi kuhambe isikhathi sigcine ngathi ngoba ngathi ngiseThekwini kwalokhunjani futhi usethole ukuthi ngiseThekwini futhi kwagcina kukhona ukuphostana. Umama uyakuthanda-ke mina umangane yami post Yeah. futhi wathola ukuthi lo muntu futhi ngiseThekwini. Okay, ephosta wena unayo. Okay. Hayi WhatsApp ngala awukanti noma ingane yakho ngiphiki kanti mina ngiphika vele usend evidence Yeah. ukuthi mina la ngikhona. Yes. Ngifunele into engayicaci ukuthi hayi sigcine sipostana ku-Facebook siposta naye wangiphosta ukuthi mina ngiyazi ukuthi ulungele kwafaka kanjani public. Yo. Nami ngamphosta khona mengakuphosta okakungekho right. Yes. Yes. So manje thina mina naye siphendulana public Facebook. Okay. Siyathukana sibizana ngakho amagama Facebook. Kanti khona abasondene abayibonayo lento le. Uthi nge-WhatsApp ugazi lami khethelo kaCelezi. Athi bafo konke engiyibonayo la ku-Facebook. Yini kwenzakalani? Ithi mina ibafe awume kancane ngidlala le ntombazane seJobe. Yeah. Angazi ifuna nini. Yes. Ukuthi kuthatha ukuthi ulungele. Ngiyazi ukuthi mina washona kanjani. Yeah. Angithi kusenja uphinde ngingene ku-WhatsApp futhi umfana sesifunda nethu siyabonga Zimpofu. WhatsApp wegazi. Yini engiyibona la ku-Facebook. Futhi ngicela niye le nto niyenzayo le nto usiyekeni public saluthwana public. Yeah. Khulumani inbox. Yeah. Kanti nomama ngala uyakhuluma noSiya ukuthi uyasho umama ukuthi hayi ngimtshenile mabonke. Uzama ukuthi akayeke ukuphosta ku-Facebook. Abakhulume eceleni. Lento abayenza yiro ngoba mase sekuvela ukufa komuntu uzofika ngenye indlela emndenini. Yes. Akanti futhi nasekhaya khona bawabona amaphosta lawo nawo ukuthi bawasebenza wasiva ngayo. Ngadelete naye wadelete ngale ntombazane le posta la ipostile ukuthi mina ngiyazi ukuthi ulungelo washona kanjani. Yeah. Ayethuleke khamba isikhathi. Kuthi kusenjalo isithule isikhathi eside. Ngifonele kuyisonto. Yeah. Ngifonela eGreenwood Park. Yes. ePolice station. Ufone iphoyisa lechaza ukuthi awufoni uSayitsheni Vezi estation Greenwood Park. Ngithi naye ngiyezwa baba. Athi ngicela ukuthi uphuthume la ungashaya u10 ungakafiki. Okay. Ngoba ngizoba nendlela. Okay. Ngithi mina okay kulungile. Okwamanje angisayidli sikulaleni nathi ayikhulula lungisa ndoda bese uphuthume. Ana phela ngitshela umama ukuthi mama ngicela ungiphelezele lapho ngibizwa amaphoyisa ngale police station. Yeah. Abuze wenzeni ngithi mina angazi. Phela umuntu nje bephuza phela sihamba nabantu abangalungile. Mhlawumbe omunye othe uzama ubekho. Yeah. Ayina ngempela ngiyeza isabi noma sibambe itaxi. Uma ngifika epolice station ngempela lapha e-saving laphana ngibuza ukuthi ngicela ukubuza ngamthola uSayitsheni uVezi. Ayina ngempela hayi. Kuthiwa ulinda kancane limphosa limlisa aqhamuka uma nefoni. Kanti ukhuluma ngasikhathi esefonini ekhuluma nomalume. Okay. Le emakhaya. Babalungile. Yep. Hayi shuthi angibona abuze uzama ukuhlela imuphi ngathi nayi imina phambi sakho sasibaningi. Phambi sadla. Aphuma usakhuluma aqede nefoni abuye kubona amaphoyisa awu2. Shuthi angikhomba athi hayi ilomfana. Mina nginenda kuzothiwa ngisome ngithe nje kusahle kwathiwa hayi mthatheni. Hayi ngase ngibanjwa ngoswayini ngase ngijikiselwa ngani. Hayibo ngenzeni asixanga wenzeni? Ngithi mina ngiyayiqala ke. Futhi ngivele ngihleke ngithi nabaqinise bakuthiwa lembule inguboni ngeke. Yeah. Sengiboshiwe ngenzeni ngoba phela angitshontshi. Ayikho into mhlawumbe eyizwibithe esendlini. Ngingatshela ukuthi ngiboshulani. Ayingithathe ngifake ngayo. Hayi ahlale naye umuntu esifazane ngalindi ukuthi mhlawumbe nafuna ukuzwa ukuthi ngiboshiwe. Hayi kufika iphoyisa lesifazane lizongibhalisa ke manje naka. Hayi ngisho amagama amthanga ubani wakabani. Kanti manje ngisho ukuthi angizama ukuhla kaHlongwa le phoyisa lingibhalisayo la nalo elakaHlongwa. Lingibheke ithi awu bhuti wami wenzeni? Ngithi mina bhuti wami sithi awuma singafunda nemtheke ibhala uHlongwa. Ngithi nesisi wami eyangazi ngempela ukuthi ngenzeni. Athi nawazi ngempela. Ngisimanje ngiyabona phela lamalungelo nange ibhala umeda. Meda. Hayi ngithi hayi mhlawumbe ngisazeso. Hayi abhala zonke into zami ayaqeda seqedile. Akushaye isikhathi kumele ngithathwe ngifakwe emaselini. Hayi uyahambe umuntu esifazane kaye ngisale emaselini.
Mangisi ngiyalibuka lethikithi libhale uMede, yazi mangilibuka ngivele ngingakhona isazi ngithiwa ngiboshwe le Mede mhlawumbe iMede engiyaziyo. Yeah. Manje ile Mede engingayazi iyona into engithusayo. Futhi nakhona awutshelwanga ngesikhathi uboshwa ukuthi Angitshelwanga. uboshelwa amacala ukuthi nokuthi vele wathathwa nje. Hhayi ngihlale ngabe uyisonto umuntu engithathe eNhloniphana. Hhayi ngihlale isonto kuhlale Msombuluko. Kanti kuzoqondana nokuthi kakuzobe shutdown nje kaMaleba. Yes. Izinsuku lezo. Cathi ngomhlaka 6 mangaphazami. Yeah. Ngoba lesiteleka nje sikhulu. Yeah. Ngingayike enkantolo ulanga lelo. Phinde futhi ngilale ekhunjaneni. La station. Yeah. Ayikuthiwe awushuthi ukuthi nathi siyazi mawukuthi vele akusetshenzwe. Yeah. Ukuba Msombuluko kubo lesibili. Abantu engihleli nabo bayaphuma baye enkantolo mina ngigcine ngisele ngiyadula ikhunjana iseleni. Ngibuza kanti mina ngiyanini elekhunjaneni enkantolo. Kuthiwa hayi kulinda amaphoyisa aseXhobo. Iwona azozokuthatha. Wena ecala lakho liseXhobo alikho leThekwini. Hawu pho sonke lesikhathi mina ngitshelwa ngani? Thiwa uzolinda. Mina phela kuthi ngabo 8 ebusuku ngoba ngasithi sengiqala ukuthi ngiyakhumula ngithi ngifuna nje mabefika bafike nje sengiwashile. Yeah. Ngizwe umshudi ikhala le ukuthi kaka. Makuqhamuka vele qhamuka iphoyisa engiyazi laseXhobo. Hawu. Lithi awu ndoda kwanto wena. Hawu ngithi mina mfethu kade ngindidazi sengihlale mhlawumbe la befethu ave kunzima ukuhlala kodwa sengihlale ngedwa la ngathi manje sengifisa ukuthi mhlawumbe ngiye kwezinye iziboshwa kodwa ngizokwazi kube khona abantu engikhuluma nabo. Ngoba nabo. Athi hayi kulungile ayiqoka sami. Ngithathe into zami ayiqoka. Akusebusuku bo8 ngolesibili. Yeah. Hayi bangithathe kaye ngigcwalise amaphepha ukuthi sebeyangithatha-ke manje sasuka la siyaxoxa. Hayi sihambe ke endlini yamaphoyisa. Amaphoyisa phela nawo futhi angibuza. Ndoda awukhulumi kwenzakalani? Angithi phela ngicela siqale nesitoli. Ngiphinde futhi ngisiqale eqaleni. Ubalandise njengoba kade balandise njengoba ngimlandisile. Okay. Abo maphoyisa ukuthi la makhalathi owajwayele. Bethi mina lama angikwakuhlala nje nawo ngangiqala ukuhlala nawo ngaliyade. Yes. Akubona abantu mhlawumbe makuthiwa mhlawumbe siplana into yokuganga engiyiplana nawo. Mina umuntu ade ngiplana into yokuganga ulungile lasekhaya. Umuntu ade ngimthemba. Before sithola umuntu angaphandle masoganga bengikhuluma nolungelo. Labangani bakhe mina ngibazi. Mina ngazi abanye laba ngibazi bamakhalathi. Yeah. Hayi ke ayisifika eXhobo caca ukuthi eXhobo ile kunjani izitokisi azikho. Isigcwele zonke abangithatha bangise ubangidala la eDoni. Nakhona sengibhekelwa nje indawo ebusuku ngo12. Ana ngempela futhi zingimukele kahle iziboshwe nakhona ngifike ngisichaza isitori sami eziboshweni ukuthi angiboshwe into kanje. Nazo iziboshwe ukuthi hayi mfethu hayi ebuhlungu into yakho hayi. Nginendawo ngilale. Futhi ngibuza ukuthi awekho la ngaphansi uba sengizwile ukuthi khona ababoshiwe. Okay. Bese ngibuza emaphoyiseni ukuthi la makhalathi ngeke neziningi ngifana khona amakhalathi. Yeah. Ngaphela fanele ngazi ukuthi ngaphela ngeke singene eRomina yodwa. Ngaphela namanje mina mangifika ngaphakathi kuwona. Yeah. Ngikwanqena impela kodwa hayi uzofika icace mangifika ngaphakathi. Ngoba ngize ngikwazi ukubheka nabo kanje. Ayilibuze ke iphosi ukuthi akhona amakhalathi akaBantin. Acaca ukuthi awekho la. Hayi bangifake kayingena kuse ngakusasa. Ziyaphuma futhi iziboshwa mina ngiphuma. Njengoba iboshwa iphuma ekseni ngabo 7 asiphuma mina still ngiyasala. Hayicaca ukuthi into yami ithanda ukuba nzima. Hayi bufuna namhlanje futhi angiye enkantolo. Uthi ngabo 10 akufika iphoyisa selingibezi. Zama ukuthi ukhona ngikhona baba ngithathe nabanye abesele ngephutha. Mhlambe lisiqoqa kulezi iziteshi. Ngifikile khunjani zehlikile khunjani eziboshwa zingene ezikuthiwa mina ngisala evenini. Mina ngizwa ngale ePort Station. Ngaleso sikhathi uma wekade esukile esukile emakhaya usengaphakathi lenkantolo. Akazi ukuthi mina sengila ngaphandle evenini. Iveni izojika nami ngibusele ePort Station. Ayijiki iveni ayingibusele ngaphakathi ePort Station ngihlale nje evenini ngiphinde futhi ngisho evenini ngifake kwenye indlu. Ngilinde nje isikhathi lapho ngawu 30 minutes. Hayi ngibizwe nje umuntu umseshi. Hayi angifaki imibuzo. Ndoda uregister singakhuluma. Ngizobhala nje manje yonke into oyikhulumayo ifuthi kube ngibhala phansi. Ngithi mina ngiready baba. Engibuza ukuthi awuchazi kwenzakalani? Ngimchazela ubaba lo. Kade ngimlandisa ukuthi hayi baba la kwenza kanje. La wagcina into seyiphuma nami ukuthi ulungelo mina ngiyazi ufika kanjani. Ulungelo mina wasekhaya. Angeke ngize ngimenze
into ebuhlungu, noma kuthiwa mhlawumbe kukhona mhlawumbe into engiyizwile ngeze ngihlangane nabantu ngayo. Kusho kuthiwa mina uLungele angizwani naye, kodwa amakhona into engiyizwayo ukuthi bayihlanganisa ngayo. Ngingamtshela ukuthi bheka osibani bani, Yeah. khona singezwani. Hhayi, mina ngisayinto yokuthi kuphela ngisazoya enkantolo. Inkantolo. Hhayi, indaba mayikhulunywa nje yasenkantolo. Hhayi, ngithi ngisahleli kuqhamuke umalume, ubaba wakhe uLungele. Ngihleli nayo le photo la sekuqedile ukuthi la selilindene umalume noma wesekhona-ke lapho-ke. Hhayi, le photo limbiza uma nomalume bangena ngaphakathi. Mina bese kuthiwa ngiphume, bangifake kwenye indlu. Okay. Umgadi wamaphoyisa-ke. Futhi bakhuluma ngendlela abakhuluma ngayo bese ngiyabizwa mina. Kwathiwa iphoyisa nje lakusho lathi lizongifonela mase kukhona ubufakazi obuhlanganayo. Ngathi mina okay, kulungile ngiyezwa. Lathi iphoyisa okay, njengamanje uzophuma uhambe uye kumbongikazi yakho. Kwakuthi ngaso sikhathi-ke ngangingenayo imali ukuthi ngibuye back ngize eThekwini. Kuphoqeleka ukuthi ngiphinde emuva noma. Yes. Ayikangidedela amaphoyisa, kumele sihambe noma. Nakhona ngiyahamba nje nginokwesaba ukuhamba khona edrobheni, siphuma nje ngaphakathi la etown. Okusho ukuthi ngithathe nomfana wasekhaya uSithiya, wehamba ngevele. Hhayi, sigodukile. Sithi masoqhamukela, sesoqhamukela kunesitolo ekuthiwa iKamkhize. Ngihlangane naye umalume. Uma ngihlangana nomalume, ayimise le moto le. Angani wangibona ukuthi ngikuyona, noma mhlawumbe abone makhosi mina ngihleli ngemuva esigeqile. Yeah. Hhayi, imoto ime eceleni eze. Hhayi, sihlike sekuye naye, sikhulume naye athi hhayi-ke, sithena manje akafuni ukutshela umfundi ukuthi kwenzakalani ngoLungele. Athi hawu Sitheni naye bamncane, hhayi, akukho asangitshele kona uSamile. Athi hhayi, mtshela ukuthi akakhuluma iqiniso uSamile. Lo kahle kahle mina fanele ngabe ngandlalela ngawo uLungele ngesikhathi eshonile. Wathi hhayi, mtshela ukuthi akakhuluma iqiniso. Sithe uyazi ukuthi mina umuntu mase kufanele akhiphe iqiniso, umuntu sengikhiphisa kanjani iqiniso. Ngithi mina malume abone lokho engishoyo, angikwazi ukufa kwaLungele. Izandla zami zimsulwa ngazi ukuthi umuntu ubulawa kanjani. Athi hhayi, mase kufanele ukuthi iqiniso ulikhiphe eZamokude, uyolikhipha ngalona langa lelo. Amagama angishiya nawo lawa, sihambe sekhaya. Hhayi, ngifike ekhaya, kusho ukuthi uma ngishazi uma kusho ukuthi afike atshele umkhulu ukuthi ubuyile nami emaphoyiseni. Emaphoyiseni. Kusho ukuthi umkhulu, kusho ukuthi akhulume noma amtshele ukuthi okay, kulungile, kusho ukuthi kuzodingeka ukuthi-ke uZamokude kusasa ahambe aye eThekwini. Kusho ukuthi uma amtshele umkhulu ukuthi hhayi mkhulu bamdala, okwamanje imali anginayo, uzongilinda ukuthi uZamokude ngihole and then bese iyahamba. Kusho ukuthi akhulume lokho-ke uma nomkhulu. Ngiyamuzwa ngisevenini. Hhayi, nangempela-ke ngihambe noma sekhaya. Kusho ukuthi ngokuthi sasengekho ingane yami le uKhishu seyikade iwushiye kagogo eZansi, naye kagogo eZansi. Awuma memeze kagogo eZansi. Mina enhle, hhayi. Ngasho ukuthi hhayi sesifikile nobaba wakho. Inyuke ingane yami noKhiya, hhayi ngivule endlini ngikhanyise ngaphandle. Ngiphumele ngime ngaphandle emnyango. Yabo ngizimele nje ngaphandle. Vele ngiqondane nokuthi kuphuma ugogo emnyango. Ney'ngane ukuthi ngoba sebezothi ukuthi ngikhona. Yeah. Khona mephuma vele aphume beyahayisa. Engathi nje khona umuntu oshonile. Phuma memeza athi hawu, uphumile umbulali. Bamdedele kanjani? Ngoba phela bekufanele abolele ejele. Uma usendlini lesikhathi akezwe. Uphumile umbulali. Uphuma wonke umuntu, uphume ngisho ingane encane engaka. Uhayise wele, uphume abantu ngaphesheya babuka ukuthi kwenzakalani. Hhayi, ngingene endlini ngivala umnyango. Ngoba ngathi ngizokwenza into engizoyidla, ngivule ifriji ngilivale. Bese kube khona into ethi angivele ngihambe la manje ngoba ngiyabona ukuthi ngathi isimo asikho sihle. Angizulala kahle. Kanti ebusuku mhlawumbe kumnyama kade kuney'nkungu nje, kuhambe nogesi emakhaya. Yeah. Hhayi, ngimtshele uma ukuthi yazi ma, cabanga ukuthi ishiwo inhlakazi. Ngiyakukhethela njengamanje. Athi hawu ebusuku kangaka yini? Ngithi mina ungamuzwa uma wakho le mnyango nangememeza ethi kuphumile umbulali.
Nangempela methi yaphuma uma ngempela hhayi sidle isililo ngaphandle. Athi pho uzohamba kanjani ebusuku? Ngithi mina hhayi ma ngizohamba, ngizofika kodwa. Angimfone phela ukhethe ngithi khethe ungeza mfethu lapho ongilindele. Awubeke amanzi khona ngizothi ngigeza. Hhayi ngiqophe ebusuku. Mhlampe ngafika ngabo-2 Ntathakusa khona. Yeah. Hhayi fike sibase umlilo, hhayi caca ukuthi hhayi kuthiwa ngabufika inhlobo. Hhayi sibase umlilo, hhayi sothe. Hhayi sixoxe-ke, ngimxoxele ngento eyenzekile athi hhayi igazi ayikhululeke. Vele mfethu kuhlezi kuzobanjwa akunje ube le ntombi yakho yaphosta into ayiphosta laphaya. Vele kusazofosa isilonda lesi uma bebona wena. Yeah. Ngithi futhi into engishaya one mhlambe ngiyavoxa sengiThekwini, anginayo imali yokuThekwini. Uma unayo futhi unginikeze. Hhayi nakhala ngokuthi imali akanayo. Angimlinde ahole. Ngithi hhayi futhi ukhona uma engizwa kuyena lapha usecibini waso sekumanqobile. Ngizofike ngifune kuyena imali. Yeah. Hhayi uma ngihluleke kuyena-ke ngibe sengihlulekile okwangempela. Hhayi nangempela hhayi. Uma ngihamba ngiyaqalaza ukuthi phela manje angisazi ukuthi imoto engihlala nayo kufanele ngibheke imoto engihakha kuyona. Yeah. Because manje amagama engiwashiwo umalume nawo awanginikezanga ukuphumula ukuthi mase kufanele ngikhulume iqiniso phela umalume umuntu ohamba ngey'moto eziningi ezahlukahlukene. Yeah. Mhlampe ngizohlala mhlampe naye bese ngithatha ngifake emotweni. Yeah. Uthole ukuthi ekhaya kwaziwa ukuthi hhayi lokhu ngihamba emahlathini agcina ngifike lapho ka-anti ngifike ngimchazele u-anti isitori. Athi hhayi mntatade ukuthi ngizokusiza ngemali. Abuthi imali yokuhayikha ngithi nawu 70 rand. Anginikeze imali yokuhayikha ibe ngaphezulu. Athi awuzobe sewuzibheka-ke endleleni. Yeah. Athi hhayi uqaphele-ke endleleni. Nangempela ngidwanguza ngimfonele umama ukuthi ngitshela ukuthi hhayi ngiyeza ngisendleleni. Ngiyitholile imali. Athi hhayi ngicela ukubuye ngempela ngoba yizamo into esengizizwile. Hhayi awuphephile lapha eCebo. Hhayi mina ngempela ngiyithole imoto ayifike eThekwini. Lento futhi angiyinakile mina futhi anginali futhi nginakile. Hhayi seyikhulu nawe futhi abuze akhona. Ngempela zamo wena awazi ngempela ukufa kwaLungelo. Ngithi mina mfethu angazi lutho. Yeah. uLungelo wangcwatshwa lapha ubaba wakhe imini yakhe ubaba wakhe wahamba iy'nyanga eziwu7 ezamnikeza ukuthi imuthi ukuthi kucushwe amanxeba lawo. Yes. Ukuthi usuhambe ngesikhathi. Wacushwa asikho isikhathi esingagezwanga lapha uLungelo angacushwanga ngaso. Mina ngilindele ukuthi umuthi udlale. Yeah. And ngathi ngiphumile ngaphuma kakule singaki ngisaza kakule singaki. Ngaphuma kulesithathu. Ngathi ngifika le eThekwini lesine kwakulesihlanu ngathi ngiyeza lekhathi ethuwezi badubulile. Lafa. Angikaze ngijabule uma kuthiwa khona umuntu oshonile. Kodwa ulanga lelo ngajabula. Ngathi that's good. Kwenzeke kahle. Okusho ukuthi umuthi wakhe umalume usuyasebenza. Yeah. Nami ngulindele ukuthi uzosebenza kumina. Ngoba usuqalile ebantwini. Ngulindile nami ukuthi usebenze kumina. Okay. Yeah. Ngoba wathi yena umuthi ozokhuluma ukuthi ubani onesande kushona ngengane yakhe. Yes. Waqala abantu bashaya ikhala athi lafu ayingajabula futhi afuna ukushamanga. Ngayibi. Yafika iphalathi. So kuyezwakala ukuthi nalabo basekhaya khona umfana engizwana naye kakhulu. Uke waboshwa isikhathi eside kakhulu. So siclose kanje. Wathi wendoda khona kumele uyazi. Yabona mangabe uzeXhobo akumele kwazi abantu. Yeah. Wena ngeke uzobulawe umuntu angaphandle. Uzobulawa abafana bakini. Ubona abazokubulala. Into ngifike beyikhuluma enyaleni. Ayifana ngizobulawa abafana bakini. Endlini. Awuthi mhlawumbe uzobulawa mhlawumbe akumndeni. Abakini straight endlini. Ubona abazokubulala. Bayasho ukuthi uma ungafika leXhobo uzomlandela uLungelo. Ngagcina lapho. Ngiphindanga ngaya eXhobo ngokukhululeka. Lokho bekungiphatha ukuthi mhlawumbe uma kufika le nsuku lezi zokugoduka insuku ezinkulu 25 amaholiday bayakhuluma abantu ukuthi hey mina ngiye emakhaya. Amakhuluma aphunya lo topic la mina ngathi ngavele ngiphumele eminyango ngocha ngoba ayikho indawo engizwa kuyona. Ngiphelele nje emqashweni. Yeah. Ngiyezwa mfethu ukuthi kunezinye zezinto untombazane lo ubutsandana naye ake wazikhuluma noma wengane yakho.
noma ezazi zagcina zafinyela ubufakazi bokugeza igama lakho obuvezayo ukuthi awuzange uze ube nesandla ngempela ekushoneni kukaLungelo, kodwa yena muntu wesifazane nguyena owasukelela leyo nkulumo ukuze kube ifika ekuthenini beze bebone sengathi nawe unesandla kuyona. Engicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi silizwe nesayidi lakhe. Ya, kona ngingajabula kakhulu nami sengizwakala isayidi lakhe. Yeah. Akhulume futhi okuyikona ngempela. Yes. Nangu-ke lo muntu okuyena othintekayo futhi kulolu daba, ngoba sizoqala kuma wengane asivezele nanobufakazi obukhona obeyinkulumo okuyizona owayesho kuzo usisi ukuthi mina ngiyazi ukuthi uZamo akambulalanga uLungelo, kodwa mina ngingakwenza kube sengathithi wambulala. Lezo inkulumo siyazidinga. Bese kuba yilo ntombazane lo okuyena wayeyintombi kaLungelo. Engicabanga ukuthi isikhiye sonke silele nangakuyena ukuthi akukhuluma akwaziyo ekuthenini wena umsulwa kangakanani. Ya, ngoba yona intombi yakho uLungelo ngathi ngiyizwile lo nkulumo le ukuthi nginesandla ekufeni kwakho uLungelo, ngayitshela intombi yakhe. Ngathi nontulo ukuthi ikhathi azohlangana umndeni. Kukhulunywe ngendaba kaLungelo. So nawe ngizodinga ukuthi kube khona. Uzofakaza ngendlela esahlukana ngayo phela wawukhona. Yonke into yenziwa phambi kwakho nje. Yes. Ayiwavuma wathi mina Zamo mina ngilindele ilanga ekoshiwa ngalo ukuthi umndeni uyahlangana. Ngize ngizokhuluma. Wathi ngingalova usho emsebenzini. Yeah. Ngoba lento abayisho ukuthi uLungelo ambulala. Cha. Badlala ngawo. Basho kanjalo. Angihamba noma lokho ekhuluma nje ngihamba noma. Okay. Kulungile. Siyabonga. Okay, dadwethu ngithe nawe angikubize odabeni lukaLungelo noma lokuhamba kaLungelo osolwa kuthiwa wabulawa uZamo. So njengomuntu okuyena onanobufakazi noma engingasho ngithi udwesho lwasuka ngaye, ngoba phela wena muntu owakhethwa kuze kube usisevuka isikhwele azagcina seqambela amanga uZamo ukuthi wabulala uLungelo. Asikubingelele-ke sisi, sikwamukele ohlelweni lethu Ingilimalile. Ngicela nje usichaze ubani ungokwabani ukuze nombukele esekhaya acaciseleke. Yebo. Nami nginibingelele okhulumayo u-Akhona, u-Abongile owakwa-1010 Sibongo. Yebo. Ngiyabonga kakhulu sisi, sikubhalelile kwiStetelegu Media phansi kohlelo Ngilimalile. Yebo. Into eyenze ukuthi ngikubhalele lapho, mina ngingena kanjani kulento le kaZamo? Ngingena ngosuku lwabo abathukana ngalo ku-Facebook in public. Yes. So ngivuke ekuseni ngihambe ngiye emsebenzini. Yeah. Ngifike ngisebenzise one of my fake account, ngikhulume noMbuso. Yes. Ngithi mina-ke noMbuso ngiyazi ukuthi asibone abangani. Yeah. Kodwa angiyithandanga into eniyenza ku-Facebook igcine isifaka igama laLungelo ukuthi uLungelo uZamo uyazi. Kongichaza ngokushona kwakhe. Ngicela ukubuza mfethu ukuthi ingaba ngempela wena ikhona na into ayaziyo? Athi uNombuso ngicela akhona ungifonele. Yes. Ngithatha ifoni ngimfonele. Yes. Angazi noma mhlawumbe ukuhlakanipha noma mhlawumbe ukusa noma ba clever, but ngesikhathi ngangikhuluma naye ngangimrecorda. Nombuso. Yes. Ngikhulume naye ngimbuza ukuthi ongitshele mfethu yini nibangani manje sezecaca ukuthi uchaphazele nemndeni nawo wonke abantu. Athi noMbuso no Akhona ngidlala uZamo. Yeah. uZamo la uyanikweleta imali. Okay. Kade ekhanda imoto le yakhe ebovu, imali yami engiyisebenzisile. Ngithi mina imalini leyo? Athi na ku 10,000. Ngithi mina-ke okay. Ngicela usho mawukuthi mhlawumbe leyo mali leyo uyayifuna. Mina ngizoyikhokha. Yes. Ukuze ngizocisha lonke lo mlilo lo ngoba manje into enizikhuluma sezinzima kakhulu. Yeah. Athi no Akhona lo mali leyo ungayikhokhi. Yekele kodwa uZamo ufuna ukumkhombisa. Ngoba mina ngizomgaxelisa kubo. Ngizohamba ngiyomqambela amanga kumalume wakhe ngithi uyena owambulala uLungelo. Ngithi ngicela ungitshela ke, ngicela uhlebele mina-ke manje. Yeah. Ngampela uZamo lokho wakwenza. Athi noMbuso cha, akakwenzanga. Ngelanga uLungelo eshona ngalo uZamo kuhle wayelele nami ngwayesendlini. Ngithi mina ke mfethu ngiyabonga ukuthi wethu, kodwa ngicela lonto leyo ungayenzi. Kodwa thina ke manje
akube negame esiyidlala soba u2 Yes. simfake nemidlini but Yes. yena angazi ukuthi sinegame esiyidlalayo but Okay. mina ngizoyidlala ngizokwenza ngathi mina ngifuna ukuthi nibe right but ngizokwenza ukuthi ngikudobe usongele nangempela ngase ngiplane lapho ukuthi uNombuso ngithi makasuke eqobo ezeThekwini ngangifuna ukuthi ngibahlanganise. Yes. Kwacaca ukuthi umuntu sekeyimoshile ke manje nguZamo yena akazi yena ukuthi mina ngikhona into engiyidlalayo lapho. Yes. Okay fine. Hayi ngithi mina okay mfethu hayi ngicela ukuthi lo siyeke kanjalo. So basiqhubeke sikhulume because ngisemsebenzini. Hayi nangempela ke ngiyivani call. Okay. Save i-voice note le kade Isakhona leyo voice note. isakhona i-voice note ngibuye nayiphila. Okay, ake okusho ukuthi siyawina ke manje. Ngiphinde futhi ngingene ku-Facebook. Mengifika Yes. ku-Facebook hayi naku Zamo online. Hayibo naku Nombuso online. Ngingene ku-account kaZamo. Yes. Ngingene ku-Facebook kwi-inbox. Bayakhuluma ngalabo bawu2 Yeah. bayaphendulana mina nga-screenshot. Yes. Bayakhuluma ngalabo bawu2 mina nga-screenshot. Yes. Konke nalokho mina nginakho ngala. Uyambuza uZamo ukuthi awumfethu manje usufuna ukungikhatha ngempela nomndeni wami. Ukusho lani Ungiqambela kusho lani ukuthi mina ngibulalile. Athi mephendula yena angishongo ukuthi ubulalile. Ngithe mina ngizoyothi wena uyazi. Okay fine. Kusho ukuthi khona umngani wakhe kuZamo ongapha eMlazi onguSiyabonga. Yes. Uyakhuluma naye kanti naye uSiyabonga ngekho isikhathi ekhuluma naye uya screenshot sendela mina uyambuza uSiya ukuthi ngempela weNombuso ucela ungitshengisa ukuthi uZamo wambulala yini na uLungelo. Aphendule uNombuso athi cha akambulalanga uZamo uLungelo wayenami kodwa mina if ngifuna ukuthi uZamo akaboshwe yimina engizokwenza lokho ngoba yini uakhona ubusy unakane nami. Ngibuye ngifike ngithi Zamo ucela ukuthi lento uyiyeke kaNombuso noLungelo. Mina nginazo izinto ezithi wena awukazi umbulale uLungelo. Yes. But ngaleso sikhathi leso umalume uGabisa sithi uGabisa ethi simbiza uGabisa ngaleso sikhathi leso wayengifonela umalume. Naye ekusho kumina ethi akhona ngiyazi ukuthi uZamo ubengeke aze abheke eLungelo ebona. Kodwa uZamo uyazi ukuthi uLungelo ubulawe kanjani. Ngathi mina ke malume hayi angazi kodwa le ntombazana le kunezinto mina engitshela zona. Kodwa ngothanda ukuthi ngikutshele wena facially ngingakutsheli over the phone. Yes. Nangempela ke sasabhizi ke nomalume sahlele lokho ukuthi okay sizobonana bese ngiyamtshengisa sangakwazi ukuthi ngimtshengise ngimbonise. Kodwa yena kuNombuso agcina lapho sesitwistene sekebona ukuthi ngimdlala umqondo ngoba ufuna ukuthola iqiniso ke nagcina sekephumile kumina ke lapho ke sahlukana nje kanjalo. Kodwa mina ufakazi bami bonke nginabo ngiphethe bukhona la. I-screenshot zami noSiyabonga zikhona la. I-voice call yami noNombuso ngikhuluma naye ikhona la. Ayike ngicabanga ukuthi nanoma ngabe imuphi udetective obengalenza noma obengasearcha ngaleli cala uma sethola ubufakazi obunjengalobu angabe kuthiwa seliphethile. Yebo. Kakhulukazi le eye voice note noma ye voice record la recorda khona ekhuluma ngingasho ke ngithi dadewethu sikushayela ihlombe ekuthenini ube nobuhlakani obufana nalobu. Omunye umuntu wayengeke aza kucabanga ukukwenza ngoba wayengazi ukuthi namhlanje kungaba kanje. But ngawe uwedwa usukwazile ukusindisa noma ukuveza ubumsulwa bukaZamo kungabi yizwi lakhe kuphela elimkhulumelayo kodwa kube khona nezinye zezinto ezimkhulumelayo. Into nami engenze ukuthi ngigcine sengena pha ngisukumele indaba yakhe ingoba nami ngase ngiphinde ngibizwe ngamagama ukuthi ngihleli nombulala endlini. Yeah. Yilokho ngimbuzile Zamo mfethu cela ungitshela iqiniso. Ikhona yini into oyaziyo? Ngoba kwakunamagama ayephuma esuka kubo kaZamo ukuthiwa ngoba ela eThekwini ngizomlapha uyagula. Uyahlanya ubona uLungelo. So kaphuma amagama ukuthi ngoba mina ngizibona ukuthi ngemali eningi imali yami izophela ngoba la ngizomlapha. But nangelanga elilodwa angikhumbuli ngimbona enza into snacks iyayihlanya eyayethini angikhumbuli. Kodwa into eyangenza le ukuthi cha nami ngibona njenganomuntu ofihle umuntu endlini onento ayenzile kubo. Nanokuthandana nomuntu ongasakwazi ukukhululeka ekhaya uyubone sengathi ikusasa lisekho phakathi kwenu nobabili ngoba
Shouthi phela umjolo wenu uzophelela la. Vele nje la emqashweni. We understand. Then uma sekiwe ekhaya naye akakwazi ukuya ekhaya. Usefana nomuntu ongenayo imvelaphi kahle kahle. Lapho nje besiqeda kuthola ingane encane, ugogo ubaba uma wakhe wayelindele ngezansi ezishisayo, kodwa ingane yami ayikwazanga ngisho uyofikelela up until today ngesimo sokuthi ubaba wakhe akasakwazi kuya kubo. Okay, ngizocela sisi usisendele ubufakazi ngoba sizobudinga kakhulu ukubusebenzisa. Okwesibili bese sizocela noZamo ukuthi asifonelele usisi lo okuwuyo uNontu oyithandana noLungelo siza ukuthi khona sitholana. But siyabonga kakhulu ukumeseka kwakho nokukhombisa ukuthi uyakhathala ngenkinga ebhekene nayo omunye umuntu wesifazane. Ngaba kalihambanga leli banga osulihambile wena noZamo, kusho likhulu, kuyaprove ukuthi bakhona abantu besifazane abasamphilela noma abasayiphilela inkinga yomuntu asuke ethi uyamthanda. Okay, yes. Hello? Kunjani? Right. So, Uyazibona oba? what? Uyazibona oba? Khuluma no-uncle. Oh, okay, okay. Hamba kahle. Ngiyaqeda Ngishapha. ngiyafika. Ke boss emsindweni uyashayana. Ngisashaya nakhe ngidlalwe ngiyapha. Umhla kaba abekho lo muntu omhla ka-15. Abekho lo mhla ka-15 ngalapha. Umhla 15 yazibekiza ke lo mhla 15. Abakhokhi. Yabakhokha umhla 15 anomona. Imake ntwana yami. Sure. Awumdakele phela ntwana yami lo. Sazi phela lento le kaLungelo usayikhumbula. Sango? Usayikhumbula lento le kaLungelo. So, Mfethu ave ngangiphethe kahle lento leya. mama, ngicela ukuzotshela Ngithi ave ngangiphethe kahle lento le kaLungelo. indaba. Mfethu angikwazi ukuya ekhaya mfethu yabo lento eyasho nombuso wangikhonela kakhulu ekhaya. Indaba kanwathini? Phela mfethu ekhaya bakhona lento esho nombuso simna ngabulala Lungelo. Angikuzwa kanjani? Manje bakhona lento eyasho nombuso ukuthi mina ngiyazi ukuthi uLungelo wafa kanjani. Bathi nombuso wathi wena yazi ukuthi Lungelo washona kanjani? Hayi, kusho ba. Mfethu abantu basekhaya. Hayi bo. So manje wena mfethu Lo baba Lungelo isho njalo. mfethu nawukholwa lonto leyo ayizwa ngabantu. Hayi bo. Angithi uyacabanga nje mfethu eMaritzburg edadeni bade kunesipani esikhulu kabi bengingekho. Akungiphathanga kahle lo. Uyabona nje mfethu besihephena yabo ngathi bekunomcimbi kaAkhona futhi yabo. Yabo so ngangingekho ngathi lesimo lesi sikaLungelo. So manje bengifuna ukuthi ngiyekhaya manje kunabantu engibathola ngazo ukuthi bangakwazi ukuthi bangisize mfethu yabo. So manje nawe ngifuna ukuthi ungifakazele into kanjalo ukuthi mfethu ukhuluma okwazi okwenzeka ngala day isihlukana noLungelo. Hayi kuleka okay. Wena mfethu Ngifuna kanini wena emakhaya? angezwa? Wena ufuna kanini emakhaya? Angazi kodwa mhlawumbe kungabe into yani nomini angazi nami ngizohle mase ngithola amasenta yabo. Oh okay. Manje phela ngithi manje ngase sengibone ngale eThekwini sengibone kuAkhona. Sengirabhele ekhaya. Uphi yena? Okay, yes. Ukhona mfethu. Mfethu ngizohle phela kuyahlala uma kufika ukuzothini? Hayi lutho. Awuyakuthanda ukuhlala sitheni wena uhlanganisa kanjani ngalapha? Ngihleli
Maxop. Ngishela kwaKosibani ngila kebheke. Okay. Sure mfethu. Hayi Themba lami sengilibeke kuwena ke mfethu yabo. Okay, ikinto ngizozwa ngawe mina. Ngizokuthinta first nomenene. Okay. Ngiyamba yakho le. Hayi inamba yami ngayiseva nje kodwa. Hayi kuyona ngoba umuntu engicela ukufonisa ukuthi angifonise. Ngizokwathi Okay, hayi azikho inkinga. Afupha ke. Afupha ke. Uzumkhumbane. Hayi kulungileke ntwana hey. Ngizokubona sekubona. Sure. Hello? Sure. Elalela phela. Sure ke. Akona akakhona uthi bengikhuluma nawe, uthi bengikhuluma nesisitshapha rapha ongifakela sona ngalapha. Hayi bomphezi phone. Hey mfethu nje sesidinene ngawe la. Ya sawubona. Hayi bo wamasiza. Ya uright. Ngiyaphila mfethu, ngiyaphila but angiphili. Ayina ngithi ngisangifonela niyangizonda. Ngangizondelani kodwa amakoti kamfowethu. Angisangifoneli, angisangi-WhatsApp, angisasho lutho nje kumina. Hayi ngizokutshela khululeka. Wena ndulalela mfana ngoba uzama ekufonela lana yazi ngitshele into yasho ngonombuso ibhlungu kuzamona but manje uyafisa ukuthi eze lapho kumalo umgabhisi but ngicela uhlebele mina, ngicela ungihlebele. Ngokokwakho ukwazi uzamona uyazi ukuthi ulungelo wafa kanjani or uzama wambula ulungelo. Hayi ngeke mina angikwazi lokho. Thina ukubona nolungelo famba no-uncle. Kwakuyimina unombuso ulungelo u-uncle. Bafika endlini basifata endlini sahamba sayemalizi sathenga inyama futhi ngalo day wasilungelo singahlali nemali sathenga inyama sayidlela emotweni sasuka emotweni sahamba sigibela imoto lakhe mesifika ngase nganoma uyazi labo motweshama emaringini Mo lapha phesheya lapha ngakini yabo yes mawushuka lapho kwakhona elinye event labanye abafana abangafuni umbuzo lomfana abafana abangaku elashayisa olungelo beno uncle libashayise babalekela kubafana athi lungelo sibasukele sibabeke ngakazi kledex khona amanqindi esimesifika lapho baphinde sifike 11 liphinde libaleke athi lungelo sisukele sathi mesifanga sesiqongeni le bafike balidimba khona bese ulungelo xabene nalabo bafana lapho bexabene nalabo bafana lapho athi methathu hayi akabayeke athi ulungelo ngeke aze abayeke ngobani isehla enkelile ihuzukile kumele okay baxabane lapho ke benowankeli adube ulungelo ahambe ngenyawo mehamba ngenyawo singene emotweni thina nowankeli nonombuso sithi mesimbona ngathi mina bengisibona ngabona ngasekosini ngoba ngalo day kade bezoze baxabane babe kuyayiplate bebe kuyayiplate athi ulungelo mina uxabene nabo ngimbuze mina uxabene nabo ngibangani na athi ulungelo babange ukuthi bebabuza ukuthi bambulelela loqini mase ngithi mina-ke naye ngiyake lo tafethu vele ubafuna shona sashona ngese sambuza athi yena ulungelo ngese sambuza kodwa bona muntu ukuthi ufe mina hawu wahamba ngenyawo kulungelo sabuya sadilika sayezansi o-ankeli bafike bafaka imoto endlini nombuso nganyuka mina ngendlini yami ngagcina lapho ngakusasa-ke sekuwu-Friday ngezosekuthula ngishonile manje unombuso yena lento yakhe nje ukuthi nje uzamona wambulala yena kuyithatha phi yena yedwa
angimazi ngempela-ke angimazi ngoba futhi lodwa lo uNombuso waze wayiposta ku-Facebook. Yena phela buyikhuluma ngoba sebexabene sela eThekwini. Ya ngoba wazi ukuthi ngambuza-ke mina ukuthi awuwena Nombuso uthi sonke lesikhathi ungayisho ukuthi uZamo wezothi eyobulala uLungelo mina ngiwumngane wakho uthulile ungitshela. Mina ngiyakhala kahle wena uyazi ukuthi uZamo wayekhona kade kushona uLungelo athi uNombuso uZamo njengoba amazinyo akhe agobela ngaphakathi uZamo wamshaya ngesibhamu emazinyweni wathi uma ekasho uzombulala wamwashisa ingubo ezazinegazi. Sekusho uNombuso. Ngisho uNombuso usayitshela mina-ke ngisabhalile ku-Facebook. Okay. Utshela mina face to face ngathi ngimbuza mina ukuthi hawu wena Nombuso wathulelani sonke lesi sikhathi ukuthi kathi uZamo wayekhona kade ebulala uLungelo wathi uZamo mengabe kasho uzombulala wamshaya ngesibhamu ukuze amazinyo akhe agobele ngaphakathi uZamo wamshaya ngesibhamu kwamwashisa ingubo ezazinegazi naLungelo. Hayi mfethu uNondungu ngoba wena-ke kukanje mfethu ngiyacela please ngicela ukuthi uma ukuthi mhlawumbe singaqhamuka lapha eXhobo noma yinini please ungangilahli uyezwa because ngifuna mina isayidi le story sakho kuphela ngoba manje hayi shame hayi kuyabheda mfana manje ubakalungela asafuna ukuthi uzaphole ekhaya awasafuni mfethu awasafuni ngoba yena akholwa into eyayitshelwe uNombuso kukhona into ayitshelwe kuNombuso ubufakazi balokho abukho ukuthi ube naye uNombuso vele kade mfethu ungamgcina asitshene. Hayi myeke loyo kanjalo mhlawumbe nje nguwena mhlawumbe umuntu mhlawumbe ongamkhulula mhlawumbe uankela wakho nje. Hayi inkinga menithenga mina netankhule ngoba mina nenamba yakho babalungile futhi nginayo. Ngengambona futhi naye ngale kwayizolo ehamba noBhuka bangibuza yabona thina ngibuza yona. Yes nababalungile wangibuza. Okay. Ukuthi kwenzani ngamchaza ngathi mina kwata kanje kodwa ukuthi egcineni kwenzakalani ngagcina sifika endlini bambona noNombuso benozamona nami ngihamba ngayini nami kodwa uNombuso uthi uZamo wahamba nabangani bakhe bayobulala uLungelo mengabe kukuthi wathi mengabe usuzosho uzobulala yena. Okay kusona sami ngiyabonga kakhulu. Mina ngozwa nganje mengawuseniza neXhobo kodwa ngavele ihlezi neXhobo. Hayi kusokutshela sokuthinta. All right. Siyabonga kakhulu bhuti ngodaba lwakho namhlanje olubuhlungu kangaka. Kuye kudinga ukuthi uma uwumuntu wenze noma ngabe yini ukuze kuzogcina kugezeka igama lakho. Kuphumile-ke ubufakazi obuphumile engicabanga ukuthi nomuntu osekhaya onengqondo uzokwazi ukubona ukuthi yini inkinga la, ubani futhi inkinga, ubani umsusu wodweshu, kwenzakaleni kuze kufike la. Siyabonga kakhulu ukuthatha isinyathelo sokuqala siphinde futhi sikuthembise ukuthi sizophinda futhi sihambe esinye isigaba nawe njengoba udaba lwakho lungapheleli la luselude kakhulu ngendlela yokuthi nabasekhaya kumele begcine belaphekile ey'nhlizweni zabo ngokubuka nokuzwa isayidi lakho le-story. Impela ngajabula sisi. Okay, ngeke ngithi ukukhuluma kancane nje ikuphi wena mfethu ofisa kwenzeke ukusuka manje kuye phambili sewutholile nomndeni wakho ukuthi kwenzakaleni umsulwa kuyo yonke lento yini oyifisayo? Kahle mina bengifisa ukuthi kutholakale intombi yakho uLungelo. Yeah. Naye uNombuso. Yebo. Lento le ihlanganise umndeni, ihlanganise umndeni. Yes. Nabo omalume babekhona. Yebo. Ngoba umuntu ongamfundi nje kakhulu nje ugogo. Yeah. Lo muntu le mina engimdingayo okuyidlozi la. Engifuna ukuthi noma kwenzakalani kodwa nje alazi iqiniso ukuthi angithinteki nje ekufuneni kwaLungelo. Yeah. Ukuze ukwazi nokugcina ukwazi luphela ukuvakasha ekhaya makuwamaholidi nokubona kahle ingane yakho njengoba uchazile ukuthi sekugcine kuze kube nzima nokuyoyibona. Ngajabula ukubona sisi. Okay, kulungile bhuti wami, ngizwakala.
Umbukeli lapho ngasekhaya ulubonile udaba lwakhe eyibekela, eyikhalela, sizamile bonke ubufakazi ukuze wonke umuntu akwazi ukugculiseka, kuvele futhi akushoyo naye ukuthi kuyahambisana yini nakho, nalokhu okuyikho esikuthola kwabanye. Into esizoyenza-ke ngoba kunobufakazi babuqoshiwe benkulumo yakhe usisi eyishola ukuthi uyazi ukuthi ubhuti umsulwa, kodwa angeke aze akwazi ukukuveza lokho. Ufuna ukumbhexa ngobende inyama angayidlanga. Ufuna ukuthi afele icala angazange alenze ngesimo sokuthi akakhethanga yena kodwa wakhetha uma wengane yakhe. Engikubonayo-ke la okudlale kakhulu yisikhwele nokungafuni ukuyiluza into noma ungafuni ukuluza umuntu, ungafuni ukwamukela ukuthi kwesinye isikhathi uyaye uluhambe uhambo nomuntu kodwa lungafiki esiphethweni ocabanga ukuthi wena kuyofika kuso luphelele endleleni. Vele-ke ngeke sikubalekele lokho empilweni. Impilo iyenzeka, izinto zenzeka noma ngayiphi indlela empilweni. Akwenzeki ngendlela esisuke sifisa ngayo okunye ngoba iy'mpilo zethu asiy'phathele, kodwa sinezinqumo noma sinezinto esadalelwa ukuthi sizophila ngaphansi kwazo. Thina sitetelegu media sizoliphosta lonke i-evidence esiyitholile kulo lolu daba, bese uyazibonela wena mbukeli ngasekhaya ukuthi ikuphi inkinga, kungenziwa kanjani ukuze kuye phambili. Mina engikuthanda ngani South Africa yilokhu kokuthi njalo masithi inkinga yomunye inkinga yethu sonke, niyayithwala inkinga siyilwe siyihambe ndawonye iziyofika esiphethweni. Engithemba ukuthi nakulo lolu daba lukamfowethu eveza ukuthi ulinyazwe umuntu owayeke wathandana naye noma owake waba sebudlelwaneni naye, wamlimaza impilo yakhe yonke ngesimo sokuthi waze wagcina wamvalela umnyango wokuthi akwazi ukuya phambili. Udaba lukamfowethu alupheleli lana, lusaqhubeka luya phambili ngesimo sokuthi izilonda ezingaphakathi kuyena zisengalapheka ngoba zidalwe ngabantu abakhona futhi abaphilayo. Okwakho ukuthi uhlale nathi ngaso sonke isikhathi, useseke futhi kulo lonke udaba esithulela lona noma olwenzakalayo. Thina sitetelegu media, ukukhala kwenu siyakuzwa ngaso sonke isikhathi. Yingakho sisho njalo namhlanje sithi ngilimalile, ngilinyazwe ubani, ngilimale kanjani, angakanani amanxeba. Limala nawe uze uzobhodla sibone ukuthi singazipholisa kanjani lezi londa. Asibambaneni futhi ngokuzayo.